u2+2 bathi ubaba kamathafathafa ngazi sipoko ekhali wano umjuqu namjuqu hey asibekelele Dr. 2+2 komsombuluko sophinde kwabanjani Nkosi yami sibingelele bonke abasilalele osukwini namhlanje engathi usuku lungaqala kahle kufezeke onke amaphupho esiwafisa usukwini naso ngeke sendeliphelile esakhuluma indaba yesipoko ekhali wayichaza uzothi umonye hawo sipoko ekhali kusokwenze njani wayichaza ukuthi ke lapha esipoko ekhali lapho umuntu ongena khona usuke esho ukuthi na cha mina leyo kucatshwa ngiyifuni oyesabuthi mhlawumbe uzobona ukuthi hawo wayeseba nengcabo manje umfoko aphuza libuye kwenzakalani namhlanje ngifuna sibheke umehluko phakathi kwendumba nesigodlo nanokuthi indumba kufanele ukuthi sebesegcekeni ekhaya la uhlala khona nomndeni wakho noma ufanele ibe ngaphandle kona umehluko phakathi kwendumba nesigodlo ngabe ukhona noma ukhona iwona uphi msakazi wami sengibingelelile umehluko kwesigodlo nendumba ngicabanga ukuthi ngolwazi lwami into eyodwa okay into iyayihlukahlukane noma into efika besiba umehluko endumbeni noma esigodlweni ukuthi zikhona igodlo ezamukelekile ukuthi ungaba nazo ekhaya phakathi kuphinde kube khona izigodlo ezamulekile ukuthi zingaba ngaphandle kwasekhaya lokho kuya ngokuthi le ngaphandle kwasekhaya indumba isuke iphethe izinto ezingangeni phakathi emagcekeni ekhaya khumbula ukwelapha kwesintu kuyinjula futhi kunobungozi futhi kuphethe amakhambi ajulile ngakho ke uma ukwazi ukwehlukanisa lokho uyazi ukuthi kunamafutha okumele ukuthi ahlale ngaphandle angangeni wona ekhaya so kanjalo neindumba ikhona indumba owazi kahle ukuthi le ihlala ehlathini le inemkhuba yasehlathini le kodwa uma ngifuna into ngiyaya ehlathini ngiyothatha lento engiyifunayo ngiyibuyise ekhaya noma ngidlulisele kulo muntu osuke eyidinga manje ke kunemithi engakwazi ukuthi ihlale nje stereo noma ihlale ekhaya phakathi ngoba ekhaya la kuphila wonke umuntu manje ungathola ukuthi izophazamiseka yonke ithuluzi leli elingaphazamise abantu bala ekhaya kube kanti kuhle ukuthi ukwazi ukuhlukanisa izinto zakho kube nendumba esehlathini kube nendumba esekhaya kodwa lokho kwenziwa abantu abamkantshubovu nabantu esebajule kakhulu ekulapheni abaphethe izinto ezisindayo abakwazi ukuhlukanisa into enhle nembi nenobungozi nengenabungozi okay khona indumba esekhaya khona esehlathini kushidile esehlathini iyona lobungozi kakhulu kunezinto engafanele abantu bathi bana kwenzakalani ke sokunikeza lento ilande kule ndumba esehlathini phutha thizeni igcine mina nami ukuthi kufanele ngingangeni la ekhaya noma uma ngisebenza kufanele ngihlale ngaphandle ngoba ngifuna ilungisa la ekhaya manje uma wena kuyingahlali ekhaya ihlala ngaphandle kusho nami kufanele ngisebenzele ngaphandle siqala lenike izinto zami kulungu uma kunento kufanele ngangeni ngoba uma ngithi umkhubo la ekhaya kwenze kanjani simele sifana le ngiyabonga msakazi wami lapho ke mina yimo suke ephethe yonke lento yimo wazi ukuthi lento ngiyikhanda kanjani noma ngihlanganisa kanjani ubuciko bonke bulele kimi wena usuku uzosebenzisela ekhaya makungafanele futhi nawe usebenzisele ekhaya isoyenza ukutshela kodwa nje imvamisa leyo mithi ehlala ngaphandle isuke kuyimithi estrong engeke ilungu uhlala isikhathi eside ingcono uma uyinika umuntu oyisebenzisa kudlule okay yebo akufanele ihlale ngaphakathi ayi akufanele ihlale kunezinto ezinzima kakhulu baba siyithake sihlanganise ngempela uthola ukuthi uma kunengane encane ayisalala ekhaya ihlezi ikhala njalo ebusuku okay suyigcobo anyanise ekhanda kwazi kwashona ilanga ingane ikhalile ngenxa lezi zinto ezisindayo la ekhaya kukunalento ukuthi ngifike lapha kwakho 2+2 nami nginento zami ngithi ngiyave ngithi indoda nginenkinga la uthi hayi enangisebenzi namhlanje kodwa ngithi ngiphambana nabanabo abanye bangane bathi awuthi nasizakele lapho kusosekonakalepi lapho msakazi akekho umuntu esingamsebenzi lapha ekhaya kahle kahle wonke umuntu wamukelekile ukuthi afike lapha ekhaya abantu othola ukuthi sebayajika lapha ekhaya kuvamisile kuyayi kuba umuntu ozosuka Eastern Cape noma esuka eGoli exhumana nomuntu oyiscam oyibiza ngami
Okay. Lo muntu lo vele nami ngeke ngikwazi ukumsiza ngoba usuke eqhamuke ngedirection wrong. Hambe WhatsApp, anginawo WhatsApp, anginawo Facebook, ngihlezi ngikucula kubantu bonke lokho ezweni. Manje kuthola ukuthi lo muntu uxhumana nomuntu wrong, vele uzojika egethini kungene laba abakhona ebhukwini abashicilelwe futhi abalindele futhi into zabo eseyilungisiwe. Okay. Ukusho ukuthi indomba le esehlathini noma sithi isikole ilapha abantu abathatha khona izinto ezinamandla singasho sithi bayathwala lapha ya noma kusuke nje kungamandla nje akusikho lokho kuthwala kusuke kungamandla akhona amandla okuphakamisa inhlahla, akhona amandla okuphakamisa inhlahla ngenjula, akhona amandla okuphakamisa nje general noma kalula nje uphakamise bese kuba khona lokwenjula. Mase sithithi injula sekufanele siphume ekhaya sihambe siye ngaphandle siyojula kahle sigezane siklinane sikhipha amabhadi kuphuma inyama ukuze umuntu aphile impilo emnandi siqaqe wonke amafinda asuke eboshiwe. Manje ke ngaphandle ila kwenzeka kahle khona yonke into lapha mina ngoba isona sigodlo sami ngiyayithi sikhulu akufani nalapha ekhaya. Lapha ekhaya uyangena nje ekhaya lami ujike mawukuthi akuvumi ukuthi ngudlulisele phambili ngoba lapha kunama level khumbula. Manje ngiyafuna ukuthi uma siya ngapha ehlathini noma siya endaweni ejulile kuya ngenkinga yakhe umuntu ukuthi imbize laphi bese mina ngimisa lapha afuna khona ngoba into ebalekile ukuthi wonke umuntu athole into ayifunayo ngesikhathi asifunayo asizakale ngalendlela afuna ngayo. Okay. Sisekhaya sesingane ubaba unendumba kukhona namakhosikazi noma nonkosikazi ubani ongafanele angene endumbeni ngabe wonke umuntu unelungelo lokungena lapha noma kungena ugobela kuphela noma umnikazi wendumba ngenhlahla mina ezami igodlo phecelezi esekhaya hayi zingena wonke umuntu zingena wonke umuntu ngoba into engayifuni ukuthi zivule umnyango ezami indumba zivulwa ngisho singashisa isibunge singakanani ezami indumba kazivulwa ngoba akufanele kube khona into ephuma igijime lapha and akufanele kube khona into ezobonwa umuntu nongenayo ungena ngelimit. Okay. Yebo bese kuba khona ke ezingangeni leye inyosi nje akungenwa nhlobo ngoba nami uthola ukuthi ngena kanye ngenyanga ngoba nami ngiyasaba phela lapha mana kungena kanye ngenyanga uma kunesimo esikuphakathi manje kade ungenile izolo ufike umfaka phuzo uzofuna inyosi bese kufika umoya nawe uzofuna inyosi esimene sifana leso uzosho hayi adlulise awube ngenyanga ezayo akukho lula lapha akukho lula baba ngoba kunzima nami ngiyayazi imithetho yakhona ukuthi iyasinda egcineni noma ngaba ngumelaphi osebenza ngenjula abamgalantayo abantu kodwa egcineni nami ngomuntu khona into ngempela ephazamisa umqondo ubona ukuthi yabona la umqondo uyahamba kimi manje awukwazi ukuthi lokho wezite eyothi isikhathi eside ube wazi ukuthi nami ngithwala kanzima bakenza lento ngoba kunzima ngempela ukungena lapha ikakhulukazi egombeni leinyosi mawusuka ukhipha inyosi wenika kubantu amasika khona nendlela ekwenzeka ngayo nabanikazi abalapha kuyathusa kuyasabisa kodwa ke siyasiphoqa phela ukuthi umuntu mayifikile ethi angihambi ngayitholanga into engiyifunayo funa umnike ugoda hambe nalo. Okay. Funa somnikeze lolu godo alulandile hambe nalo hambile ke nalo ugodo selamsinda endleleni noma ufike ekhaya selamsinda uthi 2+2 wathi ayisindi lento nayi singisinda manje wenza njani ungehlisela umthwalo iyasinda lento nginike yona sihlezi sibatshela umsakazi ukuthi ngenxa ukuthi umuntu ngazi ukuthi uma isuka enyangeni isuka sacabangisise kahle especially mawuzohamba abantu abayingozi njengami ngoba mina angufihli ukuthi ngisebenza ngendlela exakile futhi eyingozi kwesinye isikhathi ngiyaye ngisho ukuthi mawuza kimi akube ukuthi usithathile isinqumo ngempela uza kimi njengoba uxakekile hayi ukudlala sifuna umuntu oxakeke ngempela mina uthi kade ngihamba kade ngizama akulungi lutho bese semhlukanisela ngama level avela ngene levelini yokugcina awine ahambe ku fast lane aphumelela ephambili khamba ngama level. Kusho ukuthi mangifika mina lapha nofika uvula incwadi uthi lalela ke mphakathi lami
la ekhaya kunama level kunjalo level 1 nalokho level 2 nalokho level 3 nalokho level 5 angagcina ku level bani wena wazi ake sithi ke ngiyabona ama level la angicela ukungifaka ku level 5 uma sengifika ku level 5 not hayi man ngiphika level enkulu kakhulu kunami siyangixaka manje ikhona indlela ukuthi asibele ku level 3 noma mfethu hayi baba ukhombe khombile hayi khombile baba awukwazi ukubuyela ku level 3 ngoba into emnandi isuke ngikunike sonke isikhathi mhlawumbe singaphezulu ngisho kwe-hour sixoxa ngalezi zinto ngutshela ukuthi ku level 1 kwenzeka kanje kuphila abantu abakanje kanje bese ngithi wena ngoba usomabhizinisi wena uthi ufuna into enkulu okay ngena la ku level 5 bese ngichaza level 5 ukuthi kukhona lokhu nalokhu uthi wena yebo yiyo lento engifunayo na kanjani ke nami ufuna ukukunika lento oyifunayo ngoba shothi uzokwazi ukumelana nayo ngoba ngiqale ngakutshela ukuthi iphila kanjani isebenza kanjani esikhathini esingakanani yini ubuhle bayo yini ububi bayo ngoba abantu abaningi empela umsakazi singakufihli abantu balimele abantu bayagula abantu bayithathile izinto bangazi ukuthi bathathani abantu baxakekile abantu kubhubha amakhaya imizi yahlupheka bathatha izinto bangatshelwanga namhlanje sinesikhathi sokuthi masikhulumeni ngalento umuntu ayayothatha into ayifunayo azi ukuthi ngempela lento ayifunayo uyoyithatha ngoba eyidinga 2 abantu mabenza izinto akazenzele yena umuntu angathathi into ezohamba ihlukumeza umphakathi ihlukumeza ikubo lonke ihlukumeza izingane zakhe umuntu uma akasacrifice ngaye angithi uwofuna lento kungani pho ufuna ukuhlukumeza thina thatha lento imelane nawe wena oyifunayo ukuze lento noma ngabe ilethela wena okuhle kodwa ube wazi ukuthi mase kushaya isikhathi sokuthi nohlukumezana nobabili okay mase kushaya isikhathi sokuthi nihlukumezana nobabili kwenzeka ke dokotela angiyithathanga kuwe lento ngayithatha la ngayithatha khona sengizwe udokotela manje seyichaza kangcono le ndaba thawu kanti le ndaba kusho ukuthi kwafanele mangenze kanje kusho ukuthi bangirobha la uma ngiya kudokotela uyakwazi ukungilungisela isimo samaduna wathatha into ongafanele ithathe kahle wena ilevel yakhe ayila uyakwazi ukumlungisela emene efana lezo ukuthi ke lento ibuyele emuva le wayithathe khona bese ithatha le yakhamba ngama level akahle alingana naye into engiyenze umsakazi ukubonisa umuntu kakhulu bafika impela umsakazi ngibasize mina kodwa ke angiyibuyiseli lento lapha ayithatha khona ngiyayithatha mina nami ngigcine ngiyibeka lapha nakimi ibe yithuluzi ngoba ngiyayithanda izinto ezithe phecelezi ngenzela khona ukuthi uma sekufika abanye abantu beyifuna lemgilingwane bese ngiyikhiphe emgodlagodlweni ngiyinike kodwa ke mina ngifike ngiyisethe kahle ngiyisethe iphile ngokomthetho waka 2+ ngoba lo muntu usuke isimkhathaza yena abantu bayadidekile abantu bayafuna ukuthatha izinto omunye athi uma sengi-right ngicela ukuyibuyisa lento uyibuyisa lento masu right shothi ubungekho right wena ngoba ekhanda lakho ngoba ukusuka lento uthatha lento uthe ufuna umnotho uma usunomnotho awusakwazi phela ukuyibuyisa lento angithi yakwenzela into oyifunayo sekufanele ukuthi uqhubeke wena ukwazi ukuphila lento isikhathi sakho sonke semihla yonke yokuphila uma usuyibuyisa kimi uyibuyisa futhi manje kimi ubani uzomelana nalento ubani uzophakela lento ubani uzonake uzogeza lento siyageza siyaphakela lesi yabo wena umuntu nomuntu akathatha isinqumo ngempilo yakhe enze lokho okuvumelana nomoya wakhe enze lento azokhona ukuthi ayimele imizi izohlala inokuthula no kuyazwakala imzuzu ishumi neshagalolunye lishaya ihora elesishagalolunye 90 minutes past 9 kuthiwa umuntu angathatha into ezohlukumeza yena angathathi into ehlukumeza abanye abantu uyayiveza ke indaba ukuthi cha wena uma esefika namuntu eseyikhala cha angiyithathanga kuwe dokotela kodwa ngizwile ukhuluma eRadio ngathi uyakwazi ukuyilungisa ngicela uyithathe ebese mina onginika engconywana uthi uyamnika ke engconywana ebese ephula umthetho bese yakhala uthini ke lapho ulethi into kade simxakile wathi hayi le yamhlula abakuthi futhi kade ngayithathanga kuwe uyithatha komunye umuntu athi suka lapha eqede ukuyithatha komunye umuntu uthi nayi khuleka letha la okunje likhona ibhakede ngizofaka kohlala lapha ebhakedeni lami lo ufuna kuphi kulo ukuthi hayi ngifuna la umnini athi usuthi usamnikile hamba hayi engale usokunzima kakhulu ngakungcono lokho engangenakho phela uthi letha ke thatha into yakho hamba na letha le yakho ngeke sayithola le yakho
ngeke sayithola leya nanokuthi ke lento sibaluleka kuyo abantu esizweni ukuthi into ngaphambi ukuthi ungene kuyo noma ngayini ufuna uqale uyikhulumise wena ukuthi ngabe ngempela ngiyayenza indento ngabe ngempela ingifanele ube nje nemibuzo eqondane nawe ngoba ukusuka uye enyangeni akuyi ingane enyangeni kuyi umuntu okhulile ingane yiswa abazali unyangeni kuyi umuntu osethatha isinqumo yena so awukwazi kwaba uthatha izinto uthemba ukuthi uzoyibuyisela emuva. Okay, ngiyayithanda ukuthi enyangeni akuyi ingane kuya umuntu okhulile mhlambe sesiya ngasemaphilweni sesiyiphethe isiphi seluleko ongasinikeza labantu abasha laba basebancane phela abagijimela kuye enyangeni yini ongabatshela yona ukuthi nje kunzima kangakanani kuya lapha mawusho kunzima makuhle kuhle ngani uncane lo muntu uya lapha uthi hayi nayi ngiyaya mina ngeke ngiyabonga kakhulu ukukhuluma kwami ukuthi abantu abaqinise kakhulu emfundweni kunokuthi bagijimele enyangeni. Umuntu akaqinise kakhulu emfundweni nokuthi ayisebenzele. Thina sifuna abantu esuke bafuna into ezobalekelela njengama boost, njengokuvula inhlahla zabo, abantu esike sebekhulile sebebhekane nempilo. Kodwa nje abantwana basebancane abaqinise esikoleni. Noma ngabe bayazizwa izinto left and right kuma media. Hayibo akwaba bakwazi ukuthi idoko elingagayelwanga bona lelo bona bese ba focus emfundweni ngoba lento esintu ilekelela lasi indoda isigaqele ilekelela kumuntu osuke esekhulile esebhekana nezinobunzima bempilo abone ukuthi umuntu hayikho ake ngithathe isagila ngisithele manje nje kubantwana abakhohlwe indaba zenyanga ngisho amabhodlela entombi abakhohlwe kodwa baqinise emfundweni siyeza isigaba lapha azokudla khona umuthi esewudlela emzini wakhe avuka kumnandi kanjani hayi ukuthi alanda izinto umntwana ayifaka ekhaya yaqala ikhaya libe nakuthula ngengane encane ethathe izinto ezingangena ekhaya yayifaka nayo ithi izama ukuthola intombi. Okay, usho ukuthi abaphuma kulento ufuna intombi bafana bancane ayi abaphume ngempela ngoba manje into eyenzakalayo uthola ukuthi uyafika lapha kimi angazi noma ngizothi angazi ngichaza nje le ndaba afika lapha kimi afaka i-uniform full uniform fine fika lapha uzofuna umuthi umuthi wentombi hayi thatha la mfana uzumnqomo nawo isiphi seluleko ongasinikeza abanye abelaphi bendabuko abafana nawe mayelana nokukhipha into ejulile banikeza abantwana msakazi kunzima ukukhuluma ngalokho ngoba uma ngikuphendula kuba ngathi ngiyadelela mangithi umelaphi oqotho nosebenza ngeqiniso uyazi ukuthi angeke induku ayikhiphele ingane yesikole kodwa umelaphi olapha ngoba eqhutshwa indlala. Okay, indlala inkingi ngoba uhleza project ngemuntu ofuna usizo ukuthi mayingena la ekhaya mangakakhipha into ethile ngizothola ukuthi mangakakhipha into ethile ngizophesha ukuthi kodwa inyanga straight nesebenza ngeqiniso angeke izikwenze lokho iyazi ukuthi ingane yesikole akufanele yabo nje lapha ekhaya ngingakhuluma ngabanye abantu lapha ekhaya nje ngisho egethini kuthense kakhulu ke lapha ekhaya mawungena nje ngisho ngabe kuthiwa indoda endala uma kungadingeki ukuthi ungene ngeke uzungene ngisho ukuthi isigoro sigakana ngeke uzungene manje ke kuye kudinga ukuthi nomthetho siyishayele thina belaphi ukuze sazi ukuthi inhloso yethu kwakha isizwe. Okay, bakuthola kanjani ngicathi ngekwenzayo sifana sibhekana indaba yokuthwasa kwabantu abancane ukuthi ke ingabe khona indlela engalungisa ukulungisela sasimo lesa ngoba uthothi mhlambe omunye hayi ngoba ufanele athwase mhlambe kunento nje efanele kenzelwe yona kodwa egcine uthola ingane encane ufanele ngabe isikoleni iyafunda iyathwasa ngicatha izinto ofanele esibhekela mhlambe nje iminute elodwa ukuthi nje kancane kuleyo ndawana ukuthi sidlungisa kanjani le. Kuyadabukisa umsakazi baningi kakhulu abantwana abancane sibabona behleli sibaphethe amabomvu sibafaka emicako sebayinikele ekuthenini bayathwasa kodwa ke asikugxeki uma kuukuthi ngempela lo mntwana uthunyiwe kuhle kodwa kudinga ukuthi ugobela wakhe amhlole umntwana kukhona omunye umuntu othola ukuthi udinga amagobongo nje asekhaya kubo kamalume ukudla igobonga kusho ukuthi uyathwasa ungamenzela igobongo
lokumhlambulula noma lokumvulela kuvuleka into zakhe ngaphandle kokuthwasa. Mina nje akekho umuntu engimfisela ukuthi sengathi angathwasa. Akekho umuntu engimfisela ukuthi sengaba inyanga ngoba ngiyabazi ubunyanga ubunzima bobunyanga. Ngiyakwazi lento kungayifiseli ngisho ingane yakho. Kodwa ngenxa ukuthi lento ayikhethe umuntu akayikhetheli. Iyayingenela yona uyaqoka. Ngiyabaxolele kanjalo. Kodwa abantwana abaqinise kakhulu emfundweni. Bese kuthi abazali abahambe boyihlola ingane makunemkhokha abangayiboni kahle. Bangayithwasisi ingane. Uma igula ingane ayilashwe. Sikhona sihlalele khona ukuthi sibalapha abantu bephile. Ngoba umuntu kubhlungu kuqhubeka ombombayi nje konje. Umuntu uthwasa ngenali idlozi. Umuntu athwase lapha uqhutshwa idlozi kanti uqhutshwa ukugula. Lo muntu bekufanele ayiclinic nje lo. Ayothola itreatment yabelungu. Okay. Kodwa lo muntu agijimele lapha. Vele bakhona abantu abahlalele ukuthwasisa. Bawukuthwasisa. Umuntu phela iminyaka kodwa egcinena akwenze kuloko. Ingakho ke kugcine ngempela kunzima kubantu bakithi ethi umuntu ngithwasile. Uma uthwasile pho ufunani kwa2+? Yini oyicela lapha? Sizokhuluma ngakho baba. No, inamba yakho sesivala. Asiqhubekeni sibambane njalo efonini 072 737 8514. Le number ungitholile ungitholanga kuyo. Wena okubalekile thola ukuthi kusetshenzwa nini. Olwesine, olwesihlanu, umgqibelo. Siyabonga. Asithokoze.